Ngiyakhuleka kumagumba amanomhlaba. Ngiyakhuleka kuyindlondlo. Indlondlo lekhulumayo umntwana wami namakhehla. Sanibonani. Sanibonani zindlondlo. Sanibonani kuwo wonke amagumba amanomhlaba. Namhlanje ngizokhuluma ngesithunywa. Ngicela ungabusadlula mangabe ukuthi ufuna ukwazi nje ngesithunywa, uwazi kabanzi ngesithunywa ngoba ngiyabona ukuthi khona la ekusala khona. Namhlanje ngizothi ukukhuluma kwabanzi ngaso, ngithi ukujula ngesithunywa. Isithunywa singubani? Isithunywa usiphiwa ubani? Umkhulu omkhulu. Umkhulu omkhulu usuka kupha lesi sithunywa akuphe leli wele lakho leli lakamoya ozalwa nalo leli wele uthi mawuzalwa uphume umbathile okanye umbathe ingubo yonke igcwele igcwele from ekhanda kuze kufike enyaweni, ivalile konke, izivulwe makuthuze uyazalwa. Kwesinye isikhathi ikubambe la emqaleni, kunethumbu elizorawunda la emqaleni entameni yakho, bese kuba elinye elizofike libe umbaxambili lishaye likhambe ligafula umzimba kanje likubonisa ukuthi ungumntwana wakamoya ophiwe isipho. Lesi sithunywa ke ukuthi sekufanele manje wena ngoba nakho umntwana owazala umbethe sekufanele uhambe uyongula ingubo. Yiyo lento la inkinga iqala khona. Iqala la usuqala khona wena ndlondlo, uhamba uyokuzwa ukuthi thiwa wazalwa wembethe bese ke uyahamba uyongula ingubo. Mina-ke ngila ekuzokhulumeni ngesithunywa. Kahle kahle ngizokhuluma ngento engiyaziyo, ngento mina engidlule kuyo mina, ngento futhi abanye abadlula kuyo, ngingazi-ke nabanye kodwa ngizokhuluma ngesithunywa mina esamakhosi, isithunywa somntwana onenzuza spiriti, isithunywa samakhosi, isithunywa engisinikezwe umkhulu omkhulu okuyena umkhulu omkhulu owangipha lesi sipho, inzuza spirit. Ngikhuluma ngaye-ke mina, bese kuwukuthi ke inzuza spirit lena inamakhosi ehamba nawo elekelelana nawo ayisikhombisa, bese kuthi mina sengibathwa-ke amakhosi engiwanikezwe ubani? Umkhulu omkhulu. Seke manje okwamanje ngizokhuluma ngani-ke? Ngizokhuluma ngesithunywa. Uma ngabe kuwukuthi isithunywa-ke usengibathile, uphume umntwana ozalwe wembethe, vele obvious umntwana wamakhosi, akukho kozokwenza. Isithunywa nje sizohlala nawe until uzube ready, sikubone ukuthi usu-ready manje. Kodwa amaphupho azoba khona, ube namaphupho isikhathi esiningi, ube umuntu obonayo izinto before zenzeke, ube umuntu okhulumayo ekhaya ukuthi kunento kanje kanje ezokwenzeka. Okay, angikho-ke lapho, ngizochaza isithunywa. Isithunywa-ke uma sesiqala sekuthiwa-ke manje uyaqala ngesithunywa-ke, sesike kubonile ukuthi uready, sesifuna ukuthi usilungiselele, sesifuna ukuphakama phezu kwempilo yakho. Yingakho-ke manje sekuzoqhamuka lo mkhuleko ukuthi wena kufuneka ukhuleke ubhekise kubani? Kumkhulu omkhulu. Uthi ma ukhuleka ubhekisa kuye, yena isithunywa sakho lesi sikhona, siwuwe qobo. Engifuna ukuchaza ukuthi lesi sithunywa siwumuntu wesifazane noma siwumuntu wesilisa, okusho ukuthi niyazi kwamoya kukhona izinkosana nezinkosazana. Isithunywa-ke lesi sakho kungenzeka ukuthi uhamba nenkosazana, kungenzeka ukuthi uhamba nenkosana. So-ke ngoba ubulili phela bubili nakwamoya yonke indawo, so sizokhuluma ngalento yesithunywa-ke. Uma lesi sithunywa lesi sesikhona kuwena, sizokubonisa ngani ukuthi manje sesiphakeme? Sizokubonisa ngani ukuthi funeka manje usinakekele? Uphakama ngemkhuleko, uphakame ngomkhuleko, bese isithunywa sakho siyaphakama, siqale manje sikubonisa indlela ukuthi shona le, hamba emanzini, hamba kuphi, hamba entabeni, hamba kuphi. Sikubonise, singakhulumi, ungafuni ukuthi sikhulume singakhulumi, sikubonisa ngamaphupho. Ngikhuluma ngamaphupho, ngikhuluma nge-intuition, ngikhuluma ngama-vision, izibonakaliso, izinto engikhuluma ngazo mina, ngikhuluma nangama angel numbers eziwavezayo ukuthi masikhuluma, zikhuluma ngayo yonke into isithunywa. Kodwa wena fanele usi-understand ngoba phela yiwele lakho lakwamoya lelo, fanele u-understand. Uma ngabe sesiready-ke isithunywa-ke, kuthola ukuthi manje usuyayiqala indlela yakho. Omunye zindlondlo uyakwazi ukuyiqala indlela yakhe, sifike isithunywa sakhe simtshela ukuthi manje-ke sekuyisikhathi-ke manje sokuthi mawungilande. Yes,
Sekuyisikhathi-ke manje sokuthi mawungilungiselele mina Sithunywa. Sesiphakema ngithi. Wakhuleka saphakama isithunywa sakutshela indaba, sakubonisa izitha zakho, sakubonisa la ukuthi qhela la, suka la, sakubonisa ukuthi lo ukwenza lokhu, sakubonisa ukuthi hambe emanzini ufuke wenze nje. Lesi sithunywa isona phela engithi mina mangikhuluma ngithi nakani isithunywa kuqala, ngithi phakamisa isithunywa kuqala, ngisuke ngazi ukuthi mina ngazi kahle ukuthi isithunywa sifuna ukuthi usiphakamise, bese kukuthi mawusuqedile ngesithunywa sakho lesi siyiwele lakho osiyindoda noma esiwesilisa noma esiwesifazane, bese lapho sesikupha negama ukuthi mina ngingubani igama lami. Uma ngabe singakuphanga igama sizobe singakathandi futhi ukuthi ulibone igama. Khumbula isithunywa sihamba kanje namathonga. Yithonga lakho elukembathile umkhulu noma ugogo ubani. Yisithunywa lesi bonke labantu laba baphuma kanye nawe esibelethweni. Kepha-ke isithunywa yisona manje esihambayo ngomoya oyingcwele ukuze sikwazi ukuthi sizokulungisisa lezi zinto zogogo nomkhulu, sikwazi ukukulungisisa konke lokho ofanele ulungise, sikwazi ukuthi sikutshele hlambulula lo yenza lo. Isithunywa leso esisuke yebo bazovela ogogo, bazovela abantu abawomkhulu ongabazi, mhlambe futhi bavela ngesimo abakamoya, amakhehla kamoya, ogogo bakamoya noma obani noma yibo laba babephila emhlabeni. Kwesisikhathi ubona ifamily yakho kanti bakhombisa kona ukuthi siwumndeni wakho sihamba nawe. So ulungise kodwa uma ngabe sesiphakeme isithunywa ngempela, yilapho sesiqala-ke isithunywa sesikhombisa ukuthi mina ngingowesifazane, sizoqhamuka ngoba ngenkosazana, siqhamuke ngoba ngenkosana. Uyangizwa Ndlondlo? Siqhamuka ngokuthi kwesisikhathi ubona umuntu ofana nawe ephusheni, ofana nawe kakhulu ukuthi lo muntu uyafana nami kodwa siyalingana. Ngabe ubani? Mhlawumbe nganginewele lashona, mhlawumbe nganginesisi. Uma ngabe kuyinkosana ohamba nawe uwumuntu wesifazane, qhamuka ngathi i-boyfriend. Lo muntu uyamthanda la emaphusheni and muhle lo muntu ungathi uyamthanda. Uma ngabe uwumuntu wesilisa kuzoqhamuka umuntu wesifazane uma ngabe uhamba nenkosazana. Isithunywa, ngikhuluma ngesithunywa, uma ngabe uhamba naso siyinkosazana sizoveza as intombi yakho. Kwesisikhathi siveze ngathi ubhuti noma usisi owangilahlekela, noma nithi manibonana njalo kumnandi mawunaye mayisehamba sekubuhlungu. Kwesinye isikhathi umthole emanzini, kwesinye isikhathi emanzini ashintshe abe yini kube yizinto ukuthi khona lo muntu ephusheni kube umuntu okudirectayo athi jika la umuntu wesifazane. Uma ngabe ready ukuthi wena-ke manje fanele manje udibane naye umhlanganise. Khumbula Ndlondlo, kwamoya ayikho into ozobuya nayo emanzini eyinyoka noma eyini ozoyiphatha. Futhi emanzini makhosi amakhulu nina indlondlo enihamba namakhosi, ungathi umuntu athi uyolanda ekubeni akunikeza izinto athi faka phakathi kukhona into ezodla la. Thina sebenza ngezinto eziklini zakamoya, sebenza ngomoya oyingcwele. Akukho into ozodla akukho nyoka ozobuya nayo izohlala ekhoneni noma ihlale kuphi, akukho silwane esithile ozobuya naso, kodwa uyodibana nesithunywa sakho sakamoya ngoba phela sihlala emanzini. Siwumoya ohlale siyisimo esithile kodwa esihlala emanzini. Yilo-ke iwele lakho lelo lakamoya. Phela khumbula umvelinqangi, khumbula umvelinqangi owavela kuqala okuyena umama wethu owaqala ukuvela. Evela kuphi? Ephuma kuphi? Emanzini. Waba umuntu, wakwazi ukuthi yena avele kuqala. Khumbula phela umkhulu omkhulu ukuthi uyena owaba khona kodwa ungesisi isimo sethu somuntu, kodwa uyena umkhulu omkhulu, inzuza spirit eyafika kuqala, bese kulandela umama wethu, umama nomkhubulwane, eselandela namakhosi wonke kaMenzi. Konke kwahamba kuningi la siya khona. Okwamanje ngisakhuluma ngesithunywa ukuthi makuthiwa hamba uyolanda, kufuna uyolanda isithunywa sakhe emanzini. Sesikutshelile ukuthi uzongithola ezibeni, sesikutshelile igama laso ukuthi ngingubani. Okanye masingakunika ngigama sizofuna ukuthi wena mawulekelelwe uhambe nomuntu onama
amakhosi ahamba yokulandisa. Ukhumbule njalo akulandwa izinto zeyithwalo la, akulandwa ini, kepha uyahamba uyolanda emanzini. Yingakho-ke mina ngeke ngithi phakamisa isithunywa sakho kuqala bese ubona izinto zakho ukuthi ihamba kanjani. After lapho ususiphakamisile isithunywa, sizobe sesikhomba iyoqhamuka eminye imimoya, uqhamuka umndawo, uqhamuke ini, uqhamuka abalozi, uqhamuka amanono, uqhamuke ini. Kodwa usuqalile ngesithunywa iwele lakho, musukujampa iwele lakho ubese uyahamba uyolungisa ezinye izinto. Iwele lakho lingakakhulumi nawe, iwele lakho lingakaxhumani nalo, ngoba uzobe uphambanisa izinto. Yingakho-ke ngeke ngihlale ngixile kakhulu esithunyweni, ngithi mawunesithunywa usuke unewele lakho lakamoya. uNkulunkulu umkhulu omkhulu usuke yena ekuphile leli wele lakamoya, ethi lona lizoxhumanisa wena naye umkhulu omkhulu, ukuze wena nomkhulu omkhulu ni-understandane, umazi umkhulu omkhulu ukuthi wena mawusondele endaweni yakho ukhuleka nobani. Isithunywa sakho sizokufundisa, sikubonisa amakhosi, sihambe sikubonisa amakhosi, indawo kamama ubani, indawo kamama nomkhubulwane, indawo kabani bani, ey'ntabeni, emahlathini, ogwadule, olwandle, empophomeni bayaqhamuka kamakhosi lapho. Khumbula indlondlo, sihamba ney'nkanyamba, sihamba noqala okokuqala ukhona umkhulu omkhulu esihamba naye, inzuza spirit, zikhona iy'nkanyamba, akhona amandawo, akhona amanono, akhona umnguni, ukhona umndiki, ukhona abalozi. Yabona zonke lezi zinto ziningi, kepha dedela isithunywa sakho senza indawo kuqala bese sikwazi ukuvulela abanye nabanye. Mawenze njalo kuyohamba kahle kuwe. Ngiyathemba ukuthi ningizwile, ngiyobona nangembuzo, okunye sengiyokuphendula-ke embuzweni maningibuza. Zindlondlo ezinhle, ngiyabonga. Amen.